yami kuhambani phakathi kwakho no-iPhone? Indaba ka-iPhone indoda. Ndoda yazi indaba ka-iPhone kuyambula kuyembeza. Kanjani sekushone ba? Kuyambula kuyembeza. Ubani ogulayo? Manje angeke akusama rhyme wami, wonke umuntu angarhyme ngawo. Yabo. Sure. Yeah. iPhone. Hayi mana iPhone. That's a lie. Yabo. Sure. Hayi man. Angeke ngale without no reason. Ati Reptiles Scoop, yeah. Why is Reptile calling it clip? Yeah, my first clip. Drop it, blind, but it's Chinese or Maria Penny P, Prince, Touchman, Cheesy. Nyovare Boza, Captain Pro, Logic, all my niggas, shout out, Nicky Mujapilo no JP Forest phakathi kweQuantum Sirenga wonke umzansi boy Isukile boy Let's go right to the sound of good times. Itaola Shafera, welcome to another exciting episode of iQuantum Podcast, i-podcast yasekasi, i-podcast yabantu, i-podcast yomphakathi. Bafethi, we are coming to you live from eTembisa 1632 abayicavayo bathi 1630 njengengulube. Bafethi niyacava sise haya food for life emfihlweni section. La saqala khona la yonke into eyenzeka khona. Bafethi, bafuna igawulo emnandi, igawulo econtisa amathi, igawulo yama levels yangithola bafethi. So uzwakala ushaya round lapha ehaya food for life. Uzwakala sokusetha so make sure to grand. So bafethi fanda angikho yi1 as always ku Passenger City fanda ngiphethe inja yegame ngiphethe one of the dopest niggas, one of the dopest rappers aseTembisa out idume ngama freestyle out yesikhanda bafethi. I remember during the days of YFM over season school behlala simamela lapha ngama Thursday athela induku fanda simlethe phakathi eQuantum ku Francis. Ladies and gentlemen, naqava ukuthi abantu abathoba sibarole esiba introducer kanjani asiyibambe kanje. Drum roll. Ladies and gentlemen, let us put our hands together for Reptile. Yeah. Namyashayela. Reptile uthiyami before ngikubamba ngesandla, before ngishuna anything awuthiyami awusivulele nge-freestyle. Ngindlalela, awuthi ngitshela DJ ngapha sidlalela. Phezu kwako nje ayami. Yeah. 1 2. Freestyle, Dala Samontela. Chayeli from 1632. Izobathini. Alisangena izolizwa mina. Yeah. 1 2 3 4 5. Ngiyanibulisa nonke manje ngikhwela iQuantum. Mangibona nina ngiyathengisa nama custom. Bheka manje skill sami butternut yami. Bathi ngiclever vele mina ngithi vaya cause uyabona sichilele siyafreestyle sichile vaya ehaya wena ntwana kithi ngathi awugqwali mina ngishaya i-freestyle uReptiles lezi ezingabhali angeke ungiblame lento nganiwa umdali nale beat liyathula mara lidope angidlali angilona igwala kudala ngizidala babhala manje sengiyafreestyle angilane top dala ngidlala ngamagama ngicela ningigaya amagama khona ngizokwazi ukushelela mina bese ngidlula nerava Merit Paris, okay, yeah, ungicela ngeParis. Hey, mfana kithi iphupho lami ukurappa ngihambe overseas eParis. Ngenze zonke izinto mfana kithi ngivele ngiperishe ngindelise. Leso sikhathi ngichilele eParis. Stokfela. Yeah, check. Ebathi stoko fela angifuni igroza ngifuni istoko kuphela mina mfana kithi ngiyabajova udokotela mase kufika mina kudala ngiphokothela bheka ngifuni iporridge hayi papa ngisho umdoko kuphela action speak louder mase kufika mina inhlebo yangithayida uyangicrowda cause uyazi ukuthi ngishaya isifuba ngiproud and lezi ntwana zizwa zisemuva sibheka icrowd
i-cold drink isiphuzo esibandayo mina ngiphuza yonke into and ngiphuze engiyithandayo angisho manje uyazi ukuthi khona othandayo and mina khona ovayayo khona olandwayo i-quantum ishilo ngathi i-custom and futhi lento iyashelela ntwani yami angeke ungenze next ngikhanda cash njenge-quantum that's why ungibona ngishile namajita phansi ku-quantum usazongithola usazophola siphile sami usazodliwa usazohola I hope uyabona angisho ngiyarola njengebhola ngikhanda idola njenge-quantum Raptizi finally he came and freestyled on the quantum phakathi kwe-quantum bafethu dala thina simuze radio njengoba ngisho bafethu nokumbukela naku live ashaya into zakhe afandakhe ngizibonele bafethu ngilethele yena exclusive kanjani awusesitokfeleni sesitokfeleni sikhiphani esitokfeleni shaya mfethu sinjengale ndaba sesitokfeleni yabo ya ngine-project ezayo igama layo isitokfela yabo alright ifasirika ngeproject yakho awusitshela ubani uRaptizi uRaptizi awuthi yasemqansa e-1632 sure yabo vele ngizalela nje khona la emqansa uThembisa Hospital ya ngakhulela endlini Godman lami vele umrapper yabo Hypergenics vele if umrapper wakudala eThembisa you know Hypergenics yabo so ya ngikhula vele under ngincela lento ngizwe endlini yabo ngizwa la icala endlini nje hayi mfethu isegazini sure ngandlondlobala njengoba sengikhulile sengingayi yini kunale competition abayidlalayo ku eDiskini ku Betway bathi lisegazini yiyo le Betway le Betway premiership yamanje bathi lisegazini bathi Disk lisegazini so now i-rap isegazini mfethu ngidla yona ngilala igama ubani igama la ake sikhulume nge-government name usiboniso okay siboniso gaqa wakacebe siboniso wakacebe khulu ayugaqa sure angigaqi mina ngicebe kakhulu sure awusitshela ngoRaptizi oyintwana uchunani udlala idisk estradini because vele kazi bezidlala idisk or yilezi bezivana iradio khona lezi bezibamba iradio kanje estradini hayi le uRaptizi awuthi ekhulekasi ngikhula vele ngithanda i-hip hop yabo but lesa sikhathi lesiyana vele i-hip hop bekungasinto egijinyisiwe bese amapunk bekuthiwa amapunk abo motherfucker amabruku lesikhathi vele amabruku kushawa amakalkani yizo lezi uPro akhuluma ngazo kule track bekushawa amakalkani kushawa amafuku so ne-hip hop engekho bhaya yabo so amajita wami vele amameli kwaito adlala ibhola so ngayodlala ibhola ngendaba yokuthi amajita adlala ibhola but ibhola was not my thing hence bengu-goalkeeper ngithola bengu-number 1 vele boyinkomo besikwenza igolkeeper mina ngazikhethela yabo so bengu-number 1 ngiwa nazo nje lapha then ngabona ukuthi hayi lento yangihlula or mina ngihlula yona khona ukuhlulana la ngathi yazi okungenzeka ukuthi uwe bohlula yona yazini hayi le angidalelanga yona so hayi injalo nje ngeke ngabaleka so ugeleza apho Raptizi uRaptizi ngigeleze esekelo ngale khula sizwe cause seduzana nasekhaya so ekhula sizwe la isixhosa sokugoba wayeseke indoda into emangaza yile ukuthi ikhula sizwe ngathi domdom bekusethi udomdom bekungasi ugrade ngathi domdom ngathi sapi ngakhala ngathi ayazini la isixhosa siyangihlula oleli lami lithi isixhosa siyakhula ngathi ngifuna ukuyesekela isekelo ukugcweleza sendlini ama-out wasekhaya vele ngilandela zona ngathi isekelo bangifika esekelo ngaphapha vele la ngikhahlela ibhakede lathi khahla uyaphapha endlini bathi yabo uzobuya then I started focusing high school ngaye kusasa standard 6 standard 7 kusasa benibiza ngiyizo now iphathele generation yizo besihleba hayi yabo so at standard 8 then kunesister lami ceda ukushona RIP la ugcina se-Europe yabo so isister lami lathi yazini umntwana ngifuna ukumthatha aze ngara Europe azohlala nami yabo so vele endlini ukuthi hayi okay unyaka uphakathi hayi uzovaya intwana ye-Europe ngathi ngiyavaya athi hayi sokulungisela yonke into since vele hayi esikolweni ngavaya nga-announce ukuthi
baze bangibeka nase-assembly ukuthi untwana uyogibela indiza yabo bangishayela Sana izandla bagibela indiza baye Durban wena uye nge-Europe ngashayela izandla ndoda yabona since kulindiwe imali kamafoni usestere imali ngiyithumele sekunentori nani nani oleli litebu uyele esikolweni ngathi angeke amahloni angaka mfethu amahloni angaka akawa yimi ukuhlukana kwami vele nesitshela lapha ka-standard 8 yabo so yeah hayi keep on pushing ke ngiyabona uyazi uma indoda kumele uphushe phela hayi ukuthi impilo without isitshela usinext Sure, ziningi into ongazijuna like kumele usebenzise umqondo nje because Sure. khona abahleli nathi abananawo ma-qualifications yabo ngiyakuthola. so kumele wena ungasoloku ungasipani ungagelezanga uphushe ukwazi ukucasha abantu abagelezile ukuthi bazokwazi ukubonisa izinto zabantu abagelezile Buka grade bani la kusesikhathi leso? nga-standard 8 manje Okay. bathi grade 10 Grade 10 yeah. bemu-standard 8 So isigela wasigapha ka grade 10. ngasishiya la Angiplay, maybe awuthamba confuse. Angisho vele back in the days bekuyi standard 10. So wena le grade 10 uvele nazo yazi umuntu omnyama umuntu omnyama kahle hayi umuntu wena wathi omnyama hayi mina ngicedile isigela ngibuye. ngatheni ndoda thina bekwama-standard bekungekho ugrade Sure. besama-standards Yeah. Oh, umuntu ama-standard. Umuntu ama-standard. Umuntu ama-standard. ama-standards Ngiyayibona ne-match naye. Standard. mfethu yabo Sure. funeka nje izinto ezinye Sure. Yeah, So yeah. ukurap ucala nini awuthiyami? Which year? Ukurapha Allen it was 97 not 97 98 that's when I wrote my first verse Sayikhumbula? yeah Okay. Ayishayi. Ngiphathisa yeah amahloni. angiphathisa amahloni phela mina ngaqala ngistable azange ngiqale ngabo because vele bangitshela ukuthi stability inganandaba nokuthi isense ithini bangitshela ukuthi dog stability once waba stable wahlala ku clap before uzofunda ama double rhyming nani nani wena qala ube stable ibeat ngalithi hle lapho ubeke rhyme hle bangidrawela amacanda hieroglyphics no style khotman yami Sure. but yabona la isine kuhlale la then so the verse was ithini I am reptile. I come with many style. I fly like a bird on the sky. I like to say hi. I saw the bird build a nest for its family to rest. The world is round with full of soccer ground. My father buys some shoe, a jet and some shirt. Always when I'm glad. My mother, she's bad. When I see Mandela, I think Tindela. Mandela. Tindela. Ngiyakuthola ngintwana yabo exactly Ngiyangithola. Ngapha uya business minded because now ngiyakuzwa umention abo jet. Ngiyangithola. Yabona nje ngisho ukuthi manje endorsement uyayithola manje. Injalo mfethu No, injalo foundation yakho beyithoba nje. injalo mfethu. Yeah, thina mfethu ngikhumbula ekazi phela thina bese ngasiya abantu bama TikTok yabo. Yeah. Nami ngisi generation ama TikTok. Kuye wangena lezi abo igama lami nguthina ngihlala emkhathini ngadopa ngethini phansi emhlabathini manje wena uthini I'm sitting in the corner wasting my time Yeah. and then beyivaya ngalabo hayi menika trigger ngiyangithola so bekuyileyo vele sure Yeah, yabona but- ukuthi manje i-rhythm besiphethe besiphethe sure mfethu besiphethe so that's we are why generation le that's why singelazi. like our peers like akekho ongakwazi ukurapha nje injalo yabo so were you part of the the forefront before front konjini le yokumrapha sekasi the movement Kota tour. tour Yeah. yeah Kota tour so were you part of Kota tour Kota tour bengiya forefront bengiya Sure. but I was not participating okay like bengibheka amajita you know amajita abophara mighty P bro Landmark amajita vele umshita fere bemile sim interview I think 2 weeks back okay yabo so namanje nje umele date yabo but Alright. hayi sizoyihlanganisa awuyazwakala contact shout out ilethu lekasi Sure, mfethu sure. yeah mele siligibele le most quantum definitely aligijelweni yeah so then ke uyaqala uya rap who inspired you who was your role model back then Mina, ngamanje back then yeah ma uqala ukurapha mangiqala ukurapha bengihlanyiswa ama surroundings wami njengoba ngisho ukuthi hypergenics okay yabona like because
bebakwazi endlini ke kafika uSnez bengisesengifana Snez D shout out sure. wafika uSnez yazogidla la yabo so bengibona abantu engibabona eTV yabo but mina bengingagqwalisela yilabantu bengigqwalisela yilabantu abalethe labantu ukuthi these are the dogs yabo Sure. yeah so Oh, wena ufana nabo Aries wena. Phela no Reese nayo inspire Grootman lakhe. oh inspire Grootman Sure. yeah shout out so yeah yizo lezi out lezi and abantu bayarapha nje wangikhulumi ngoku yabo so now uze ukuthi labantu they deserve bake bana music video yabo abana rotation ku Channel ku channel oh yeah yabo so nikezwe pushing then Sure. awuyazi ukukhula munye nomunye wenza lokho yabo Yeah, abanye baya retire because of kunomjita besi interviewer last week besi interviewer general from what is it? Tembisa Revolution. Yeah. So nayo ringe ngasemthing ukuthi kuyokuba nesikhathi la ukuthi ubani upracticeile ubani so amashita siwaphusha ama 9 to 5 yabo so migcina sekusala 2 ejivayo and stuff yabo so amasolo aqala kanjalo mina at times because masikhula vele yabo kuba nento ezikuphushayo ukuthi ubona ngathi music manje so slow endlini ndoda phela manje ngisuka la ngifika endlini akuna next njalo ngiyaphuma nemini ngeradioini no nasendlini phela abana abafani nathi labantu yabo so kumele incosi zilale ezidlile ini and music phela when you do music akusinto ukuthi keep ingoma you gonna get paid kumele uphushe yabo you have to udonse kanzima yabo nalabantu esibabonayo sithi lo ublow upile sicela ukumbona wena hayi ukuthi ngoba bongamazi bekangekho dala phusha that's why uthi mama mamela umusic wakhe uze ukuthi lo muntu icraft yakhe sekayimaster ngithola yeah so like mina so dala ngirap but manje khona abantu abangangazi abaningi abangangazi immediately ngiblow up mase bangizwa khona abantu abazothi lo ubuyaphi yabo ngathi khona bobani dala abahuzuka abangangeni sekungena abantu esingabazi kanti hayi sonke dala uhuzuka sonke ngithola yeah injalo okay asiringe isikhanda uthi isikhanda le movement ibuyaphi iqala kanjani because I remember there was a time la vele bese ku ngathi kune beef nyana between KO namashita sethembisa because ngathi bekulwela le ndaba le ukuthi abobana beze ngesikhanda Skanda Nation shout out to MTBB Benny P Ja Prince Touchman Cheesy Nyoba Reboza Captain Pro Logic all my niggas lapho shout out Mickey M wow ifemeli ude ngihayi ngakhona ngakhuluma noNkulunkulu face to face ulespa ngaphandle uchithezana Mickey M 1630 before nje siphendula lapha amachita uva Mickey M uthi dala ngawangezwa Mickey M na iWhatsApp yakhe there's a track ayongisendela yona nini sure yeah qeda ukuyikhipha yeah but not that much umunye push project yeah same thing nomtekza nasengesikhathi naye yabo ngingamboni but then une album ayiphushayo vele ayikhiphayo naye yabo utouch noBenny P last week bengenza session la endlini ngibonile so utouch noBenny they were there performing yabo okay so amajita sisekhona ubibi uyo osarelaxile mara there's a single track engishaya naye ngoDecember akakayikhipha mara usesengayimi kansi ubibi sesengayimi kansi but akasekho kakhulu ku music music sure ngoba sisho ukuthi mawukhula vela ama commitment ungayiphendula question ukuthi isikhanda nation isikhanda sibuya isikhanda umtekza MT yabo mina ngirecorda out yami uParis oRhyme shout out London yabo so mangiya kuParis niyo recorda ngitshela ukuthi manje kuningi out blind rap njengawe yabona le yama ungahlangana nayo yabona bengihamba noBibi so recorda kule isikhanda man so mangifika la ngizwisa staff saka MT yabo shoot no MT makafika bekamzwisa istaff sami ukuthi emele nihlangana nini ngizwe uBibi ukuthi ngibuya netrack ihasala malikom bengino MC shy track ndote uyafuneka yabo week sayiraba rich kuntwana vele studio vele room ini yabona yabo yabisukile ke lapho sikhanda vele masifika amajita vele sathola welcome like besaform vele yabo but the name was already there vele untwana asho ukuthi sikhanda man yabo
So hayi yakhula sayikhulisa yaqina ke njengoba iqinile yabo. Yeah. So nini untwana uyabuya MT kuthi eish angazi ayiso KO ngathi nikuse radioing or FM. I'm not sure cause bengekho la. Athi untwana vele bekathi sisipane yabo, so mina azange kube into esizwana ngayo yabo. So nini untwana naku sekakhiphe Karakara. Iskanda Republic. Oh yeah, i-album Iskanda Republic. Yeah, Iskanda Republic yabo. Yeah. No, bengithi ukhuluma ngesinye. Yeah, Iskanda Republic album. Yeah, yabo. And manje sekuyini le label yakhe. Cash Time Fam. Yeah, Iskanda Iskanda Nation it. No, angisho i-album Iskanda Republic. Yeah. Mara yona bebayirelease under Cash Time. Yeah, but yena ngisho there's even t-shirts for Skanda. Okay. Like there's nama t-shirts. Skanda World. Skanda World, Oh, exactly. Kuthi untwana sekane Skanda World kanjani, yabona. Phela unation no world, treat like it's yabo. Vele ke. Yena nation yena umhlabi. So it's the same yabona vele. So ayasuka lapho ke vele ay kwaba namabeefu ke yabona indaba yeSkhanda vele ya till ke njengoba mara nathi seseyisikhanda kunesinye isikhanda mara sesekhona siyayithanda lento yezwa siyayikhanda mangabe bayicova siyoyilanda. uRaymond uburinga uthi isegazini. Yeah, so indaba ye-YFM icala kanjani like ukuthi nivaye no freestyler no Shamaline lapha ku Season Scoop ubani oze nale plug yabo ukuthi okay bafethu ngizwe into eso ngicabanga ukuthi nathi siyozama ngada ibuya. Mina kimi kweza ubibibi. Okay. Ubibibi namo MT bayela maybe guy 3 or guy 4 mina ngingakayi la. Sure. Yabo. Hence ngathi mangifika kusizwe bese bangazi but bangangazi ngokungibona bashamalane wengoma yethu eziSkhanda vele. So bibi bangitshela indoda lami lesiye yabo ini azangibize radioini Sharatu Reptile eKasi yabo ndoda sahambe mana sahambe mfethu abantu kumele bakuzwe tona ngithi hayi kuthi angifuni abantu bangizwe just mina vele bengingasi umuntu othanda ukukhuluma yabo yazi man the late Bodloza bekanokuzwakana ubibi la kimi yabo bibi le njaya the Podman awuthiyami le may so rest in peace Podman leyana ngishale wazi uPodman awuthiyami isigeleza so mfethu sure. Yeah, so uthi bibi uyalibiza igama lakho radio sami kumele bakuzwe bakulindile dala mfethu ngiyezwa la bayabo K-Dog Thembisa vele yabulala ngiyezwa nami ngiyakuthala ngimamela isho bona bo rapper nice nini bona ubani thama uzo freestyle ngeEnglish Book of Life. Oh, Book of Life. Yo umchita naye warana ama-charts lapha ku playlist dope Thembisa be dominate ne Thembisa mfethu isa dominate usho kanjani mawuthi no ngikhuluma ngale yasho ngisho manje hayi udominate le permanent manje sikhuluma nge-specific show ndoda ngawa khululeka nje yami yangazi am 16 territory nami sisonke angeke ngale without no reason without no reason mfethu weza no reason hayi mina ngithi asikho lapha yeah then final waya ngada yabo okay before we are lapha yenzakalani organize transport e1 niye da or omunye nomunye yasifikela ama logistic like asikhuluma ngama logistic because of sometimes amajita anokufisa ukufika kuma platform athize yabo anokufisa ukufika kuma platform athize mara uthola ukuthi izaka yikho yabo injalo so nina yini benwina kanjani mfethu bekungekho lula yabo hence amanye amajita bekwazi ukulala alale station for ameli first train mawabuya thola ukuthi leso sikhathi abasho bengo10 ebusuku thola ukuthi abakurepisana nokurepisela bakuscreen kuphela bathi hayi wena cela eceleni sure ngithola but mina ke angikaze ngaba naleyo nhlanhla yokuthi oyihlanhla le
phela masiyenzeka kakhulu sekuyinhlanhla yakho. Yonke into yenzeka kakhulu. You're turning every negative into positive. Yeah. Elibona ukuthi hayi inhlanhla Awu, yakho. Angisho mawudobha imali kakhulu sithi unenhlanhla. Nisho. So mawulahlekelwa imali kakhulu. Awumele ube nenhlanhla yokulahlekelwa. Shut up. Yabo? Yeah. So sometimes thina ke besi-organize transport if usinawo lawo ma-5 tiger yabo because kumele ucele vele endlini bazi nokuthi uyaphi because Sure. bayakukhuthalela so abanye abazali Not for the fact ukuthi angeke ulale endlini, kumele bacabe. bacaphe Sure. ushosholoza Yeah. abantu fethu yabo thola ukuthi vele amajita ayagibela thina-ke besi-organize transport sikhiphe lawo ma-50 yabo nini umteksi abekanekari Yeah. yabo mari bekasihamba ngekari e-oleli lakhe bekangakabi nekari. Okay. Yeah, so already acela ikari Shout out to Maulidi, shout out to Maulidi. exactly Yeah. so ashosholoze la sincenge yabona nokudriver sisatotoba sincenge sifike YFM besikubisi Hyde Park. yeah bese-Hyde Park yeah. So sifike ke laphayana masifika ke hayi ke siyazi ukuthi size kanzima yabona into uma uyazi ukuthi uze kanzima that's why besenza sure ukuthi siyayibulala yabo. Sure. And into beyimnandi la amajita waseSoweto bewaba la ayibulala Sure. yabo. So into beyikhuthaza ile ukuthi nazi iSoweto yabo. So amajita aseSoweto mawangena abulala nangayima simile kuthiwa okay shithi ya compare ukuthi okay manje bafaka u-one way akhithi izintwana Okay. yabo. Alright. Yeah ukuthi ibe yabo Ufana ne-disc le. yeah Ngiyangithola. Hayi. Ngoba lahlela uTito thina silahlela. lahlele yayithola Ngiyakuthola. yeah noma siphuma ngaphandle kuyasayifwa Sure. yeah now yes noma ufika endlini unenye injabulo mfethu ungakaze wayithola Beyiphelela ngaphandle. iphelela ngaphandle baphunywa lapha ku-parking lot Vibe eBhayi bengaphandle. angisho that's when uzwa ubani uhlala umbona kuphi sesihlangana sowukhipha ubuwena Yeah. because mawuphakathi most abanye mangacala uba ne-fear Sure. so mangaphandle kula akhululeka khona Sure. kuba uye yabo Sure. ukuthi hayi mina nginje so uyezwa na uyachopha drop bashayela esinye isilungu la uthi yo le blind bathi Iflow thini yakhona. uthi hayi angizwa mari uyayizwa angizwa mari Angizwa, uyayizwa uyayizwa. uthi le blind yabo Sure. bawufika endlini kukhona le gama olibambile ofuna ukulicheck Sure. yabo. So yeah those days were were very good bekuwamalanga amnandi amalanga mfethu. wa Better days, bro. yeah yiwo la wasakhile Yeah. saba la sikhona manje Sure. siphuzelela ukuthi siphushe Yeah. yabo. And noma bangakuchuzanga ukuthi ungene phakathi uyazi ngaphandle uzothola i-chance ukuthi ulahlele At isiphiwo yakho. least yabona Sure, so manje ngiyakuzwa. thina ke laba vele esingena vele yabona Yeah. sihlale silindiwe vele Sure. ukuthi yazi Wena bebaredi from wena mina vele. ngathi first time ngifika Yeah. bathi Rectease u-Scoop Scoop, yeah. where is Reptile Scoop khona i-clip Makhathini. yami my first clip Yeah. mayicala where is Reptile yangithola Sure. like bengingena ngizongena Yeah. bakhuluma ukuthi bathi ukhona babatshela ngala ukuthi ukhona Sure. mangena where is Reptile mangena Reptease yabo Yeah. sithi ngiyathuka nami ngithi kanti Yeah. bani celebrity la ngijabulelwa ama-celebrity mina ngicasha ukuthi yabo uyakhuthala nawe uyabo ukuthi esani lento engiyenzayo Abafethu liphakamisile iflag laseThembisa. Nathi besi-proud yabo noma ngithi ngesigela yabo. 1630. Yeah, bayazi ukuthi hayi 1632. Shout out, Sure, shout out, ngenxa shout yenu out. bafethu. Nakanjani, Shout out. nakanjani. Yeah. So first time, how was the experience? Yebo basasitshela ngayo ve. Yeah, la ngisho uma ufika la awufuni ukwenza kancane ufuna ukwenza kakhulu and yazi uma ufuna ukwenza kakhulu ugcina umosha Uyamosha, sure. because awubi uwe Yeah. yabo uzama ukuba too much Sure. ukuthi Yeah. ashe bangena lapho ngifuna babulala so uzama ukusesha iveseli yabo. Yeah. So i-first time yami beyimnandi Yeah. because basho ukuthi awubuye futhi you are always welcome Sure. yabo. But But wena I yabona enjoyed ukuthi- my second time Okay. yabona ukuthi yeah because Ama-nerves manje sewakhame down. sewayehlile Yeah, I ngiyakuthola. think esikhathini Yeah, ebhayi injalo yeah, even if noma ungajwayela iteji enkulu or but if- Nasediskini nje yami bathi unswembu ushisa kumafilisi. First time ungena ku-Chiefs ish. Yeah, Not the same. understand ngiyakuthola, so leyo I think yeah yenzakela kuwo wonke umuntu vele Sure. ukuthi mawungena uqale yabo mase ubuya kwesithunga Bigger stage, bro. Yeah. Knowing ukuthi iGP yonke ngimamele. yo And ezasekasi kakhulu zimamele zizwile ukuthi iyeza le. and funny enough Iyeza le nje egame. funny enough ke mina makuyi-crowd kula ngijabula khona than i-radio yabo Ababoni nabantu. yeah man angisho Yeah, i-crowd ngiyakuthola.
ngibona ne-reaction mangibona ngathi uqinile ukuthi leyagqwala ngifuna ukuhlafuna ngalama ya futhi ngifuna angithola ya ngihlafuna uzuthi ya Out yena he is what he think he is. But indoda yabulala and no the last year abo-link abo-tabs eSoweto sure. nabo Rashid K Rashid K. bekuyi-tribute kaSafarai, RIP to Safarai, RIP. may his soul rest in peace yabo. So la bekune 10K freestyle challenge Okay. yabo. Zakhala sagcina sele siyi-2 out dope nigga sicelo viral Okay. yabo. Then cause laphana bekuyi-10K winner takes all yabo. Umntwana athi yazi ayivele uyezwa i-reptiles mntwana siyakufinali ngithi yazi siyakufinali mntwana hayi mina ngithukile wena ngithi nami ngithukile athi yazi asenzeni asithathe 5K asithathe 5K Sure. 5K athi sithatha 5K siyachubeka siyarepha man amajaji ukuthi ini thina siyazi ukuthi ayi nami ngiyacabanga vele ukuthi kuyophela ngina next yabona into eyazini hayi ntwana i-right le yabo and yazi mawenza kanjalo nomoya selfish obvious sesihambe kangaka uyobuyela ungana next yabo. Hayi vele siye lapha yana singene ku-Lydens ku-finali shaye babuye amajaji beku-Mankind, uRashid K, uDevious D bekabhaya nje nabo-Gift amajida nje wangala eSoweto yabo. Hayi vele shaya babuye bathi hayi yazini ngcono sibuyele abayizwanga kahle bathi hayi siphinde round 2 hayi sishaye vele bathi hayi yazini hayi uviral uyithathile yabo. Okay thina no-viral sesikhulumile ukuthi asenze ukuthi iwina ithathe 6K iluza ithathe 4K bathi hayi uzenza ukuthi vele nawe ufake more effort bathi hayi uviral uyithathile vele yabona. Hayi sharp enhle zami vele ibe buhlungu bangihlulile mara ithathele 4K consolation yana ithathele 4K yabona. Sure. So ama-rider ngisanjalo aya-inspire and enye into la bekuyimi kuphela urapha ngesizulu yabo. Mangifika kuningami labo ma-50 mara bengiyaphi la ibelungini kanje yena ayakwini ngapha mina ngishaya bondlavini abonqamla qoqoqo yathi what is qoqoqo wadidekile labantu but then angaphusha wasipaneka ngamanye amagama like into engishoyo ukuthi yabona ngachubeka ngaba yinto engiyiyo. You became yourself. Azange ngithi athi ngiraphe nge-English. No originality self. Azange ngithi athi ngiraphe nge-English because ngiyakwazi ukurapha nge-English but angibi ku-comfort zone. Sure. That's why i-podcast isibiza nge-quantum ngithola. Because of vele singamajita sikasi sifuna ukuphusha ubulokishi. Sibe yithi. Singafani nabo sibani ngoba siyabukela ama-podcast ahlukile but we decided to be ourselves. Ngiyangithola. Ngikhululeke yabona nami ngikhululekile. Ngiyazi ukuthi ngisekhaya. Ngisehaya. Shut up. Well, mara mfethu siropile nje yabo. Usiropile besakhuluma nge-YFM mfethu. But sifuna ukwazi lapho mongena usitshela ukuthi first time bengekho grand wabuya second time. But mina ngifuna ukwazi nje ukuthi dala bakulindile nje yami ngithola. Finally nangu scoop yakubona nayi le out in bakujabulela and amashita bekuba njani maniphuma lapha nevaya like ukuthi kithina sithembisa siphethe le. Masiphuma laphayana ngisho masiphuma laphayana manje kula sicale siphume kushaya isayfa kube mnandi. Inkinga iqala la mase kumele ubuyele ekhaya. Ubani une-transport lezi zihamba zimele ziye egadweni yabona kula amajita umunye uyeza esikhathini esibhaya ke sijwayelana kanjalo uthola ukuthi unomrapper maybe uhlala la eThembisa mara uhlala eView yabona. Wafika uyasho bafethu niyethembisa ku mina ngihlala eView yabo. Mara kuke kumnandi ngoba if ispace sikhona uzokwazi ukugova ngoba ublind yabona mo blind blind izinto zakho ziba mnandi ndoda ziyashelela yabo. So bekube nje inkinga kube yileyo but
so far iwhy was the shit. Yeah. Mfethu leya show leyana ndoda ngathi bangayibuyisa for enye le generation yamanje. Sure. Yabo nabo kube nento cause ikhona le number ukhozi Yeah, yabo, but Ukhozi, yeah. ayifani ne-season scoop. Season scoop was seasoning Most and definitely. scooping. Sure. So, Mbuye Thembisa, kuneSkhanda, yangithola. Yeah. Kune-Grave Town Entertainment. Izinja. RIP to school. RIP obo RIP to Sathane, Devil. Devil. Mfethu. Lapha Yeah. Luchita naye bekashuthela ngayi iThembisa TV. Yeah. The nigga was pushing. Shout out to that nigga, dog. Mfethu. That nigga wanted bekangacabangeli yena. Elathi belithanda iThembisa. Ikasi. Elathi belithanda iThembisa njalo. Becabangela ikasi Sure. leya. So Yeah. manje i-relationship yenu benjani? No. Ni like i-Grave Town Entertainment neSkhanda. Yo, number one, solid. Angisho no touch man. Awuthi yami kuyasuka kuSkhanda Nation. Sure. Kuyasuka kuSkhanda Nation ya ku-Grave Town Okay, Entertainment. alright. Yabona that Sure. vibe. Yeah. Yabona. Chiefs nePirates. Yeah. Soweto zonke. Yeah, but Sure. into emnandi ukuthi besingacompete. Sure. Yabo. Okay. Hence mabashaya ama-event mina vele bengihlale. Yabo namanje I knew abantu ngiqeda ukuya kubo no Killer Brain. Killer Brain. Angintroduce kubo yabo. Sure. This is Splendor. Yabo like abantu nje abahlukile. Sure. Yabo ngispanisana nabo. Ngenxa yawo amajita yabo. Okay. Yeah, so akaze vele saxabana. Sure. Esibambene mfethu samathembisene. Yeah, kumele sibambane thina masinenkinga kumele sibe nenkinga nabantu abali. Yeah. Yabo. So ukuvala kwamjita kuna-affect kanjani like esabomrap wasethembisa? Mfethu azange kube mnandi jo. Sure. Mina it's my second time ngila ekhaya. Okay. The first time ngingena la ekhaya bekuyi after tears kaDevil. Oh. Yeah. Okay. Ngakhumbula nirapha la. Yeah, ngarepa nokurepa bengindave. Yeah. Besikhona la. Yeah. Yabona so ayisilimaze kakhulu jo because kunabanye abantu abangeke basayenze lento bebayenza. Abanye bayekile ukurepa ngine-show. Especially those boys nyana bekabaphusha yabona umntwana ukuthi because bebabhekelele kuye ukuthi yo umntwana bekangapha nangapha. Sure. Uyafundisa le ntwana yabona ngama drugs nani umntwana vele like bekaphusha by all means ukuthi yazini ne. Yabo ngoba ngiyezwa vele bathi beseka Bekasipana nabo Kgata, Thembisa TV. Yeah. Bekasipana nabo Kgata. So yabona ukuthi anti-drugs campaign. akulahlekelanga umndeni kuphela. Sure. Yeah, silahlekelwe like sikaze like it's Thembisa. And asilahlekelanga as abomrapper. No. Sure. Yabo. Yeah. So silimele kakhulu mfethu, silimele Well, kakhulu. ngibonile ku-profile yakho usipane nabo Moli. Yeah. So usitshele nje abomrap usipane nabo like from the mainstream. Hoodlam from Hidden Force. Hoodlam. Yeah, Hoodlam from Hidden Force in ngiyakhumbula lockdown. kuvuzuzu babona. Yeah, Hoodlam akhona. Nezinto zakho. Yeah. Woody. Forever Shine Entertainment. Forever Shine Entertainment. Yeah. Ngikhumbuza Hidden Force. Hiri. And Hoodlam ngimazi namakhrodman wami. Okay. Alright. So ngisipane noHoodlam nge-lockdown. Sure. Sashaya i-track lockdown ngaya vele le Katlehong studio sakhe. Sure. Forever Shine. Sure. Saspana. Yeah, ngisipane no Moli saspana. Superman umnyama. Yeah, Superman umnyama. Na 3 tracks ukhona lapha kule project ku Stockfell. Sestokfeleni. Okay. Alright. Alright. Sure. Yeah, then ngaspana no Sia Shees. Oh, Shout out Sia welele. Soweto. Yeah, yabo. Landmark 1632. Yabo. From Last Days Fam. Yeah, Landmark from Last Last Days Days Fam, Fam. Yeah, there's a track remix Thembisa. He's there, yabo. Okay. Yeah, it's good track. Kule album eza Stockfell. Sure. Stockfelleni. Yeah. Yabo, ngaspana no Musa Mashiane. So le label le enamagama ama-artist and stuff iphusha Landmark. Yeah, pusha Landmark. Shout out. Yeah. Sure. Yabo, ngaspana no Musa Mashiane. Yeah. Benny P from Skanda Nation. Sure. Touchman Sure. from Skanda Nation. MT from Sure. Skanda Nation. Urithabile. Ngisipane naye Sayinova Leboza. Ngisipane naye Book of Life. Ngisipane naye
Yeah. balande bonke mos. Kanyiwe istokfela. Hayi stokfela samampela. Istokfela Manje ngisho uphuma ikiyema kunje. mfethu angithi njengoba ngisho ukuthi umntwana uScars because there was Nini a ngibona time. ngathi bekase Swaziland. Ngokumbona nje ku-social media. Yeah, because there was a time vele la ngimtshela khona ukuthi dog like ish funa something yabo. Okay. Wathi yeah mangithi ngiyabheka vele naye uthulile yabo. Oh. Yeah like uScars vele yabo. Yeah. So ngathi hayi la ngifinyelele khona Sure, it's sure, not sure. the last I project understand. because maningi vele amajita angawafakanga yabo. Okay. Angisazospana nawo abo T30 abo Last Ditch Yeah. yabo abo Abso baningi amajita nje yabo uyazi Yeah. talent elibias amajita blind Sure. kuyaphushwa Sure, strong sure. yabo. Mm. So obvious angeke ufake wonke umuntu but the more span obvious saspan train isagijima Most definitely. train isagijima yabo as long wazi wena ekhanda ukuthi ngiphethe amabhova akekho ozokuthinta noma bafika baphika bathi ayifani Yeah. uyabatshela ukuthi iyafana bathi Ayafana. ayifani uthi iyafana bathi ayifani uthi iyafana. That's the elephant in the room, bro. Asingene mfethu, asingene phezu kwakhe. Awuthi kuhambani phakathi kwakho no-iPhone? Indoda indaba ka-ayifani indoda ndoda yazi indaba ka-ayifani kuyambula kuyembezwa Kanjani sekushone ba? kuyambula kuyembezwa. Ubani ogulayo? Because ngabathi kuyambula kuyambezwa kusuke kunomuntu ogulayo. Indoda me sitting chilling in my bed thinking le kude far away message in my phone me checking the phone it's Maniga. Hey Maniga, look at this track. Maniga Mnyova, I check the track. Track title is Stokfela. Okay, Stokfela is Stokfela, yabo. Yeah, kunankinga. So ngenzani ngisembhedeni bangisendela le clip ye Stokfela Sure. bathi ayifani. So angikwazi ukurasisa ivolume because imedi ilele la eceleni yabo. So yazi ngizoyibona lento. So ngiyasho ukuthi awuntwana maybe ubona igama lithi Stokfela anyone can yabo. Angivuleli ivolume. Ngibheke nje lento angisendela yona ay sharp. Ngiyavuka splasha khapha imedi emall. Mayifika iyangena emall ngisale emotweni. Vula the message now yabo. The video. Ha. Phakamisa ivolume. Hayi ngiyezwa man. Yabo isigubhu vele. Mangithi lo muntu lo lama rhyme wami mos okay akusohamba wonke umuntu angarhyme Ngiyakuzwa ukukhuluma nge-Colgate nayo ukhuluma nge-Colgate. same rhyme scheme yabo. Yeah. Manje angeke akusama rhyme wami wonke umuntu angarhyme yabo. Sure. Yeah. Ayafana. Hayi man ayifani. That's a lie yabo. Sure. Hayi man. Hayi lento iyafana straight. Okay, ngiyafona. Ntwana, bheka la. Untwana mosayi lento lento into eyi-1. Khambani. Hayi nama ngeke ngitshele. Hayi man ntwana phela last bone interview Alex FM. Ngithi and umbonile untwana. Ngithi ngimbonile but azange sixoxe mina naye. Sure. Bekaphuma mina bekungena. Athi manje makangena mawuphuma ngisho still uyakwazi ukumamela i-radio then uyezwa what's popping yabo. Ngithi it's possible. And wena mawuphuma bebadlala track yakho. Ungena yini? No, mina ngikhulume ngeproject, angidlalanga leyo track leyo. Oh. Ngikhulume ngeproject ngasho ukuthi itholakala kuphi nama-social platforms and it was there before the interview. Sure, Yabona? sure, yeah. Hence there was vele ama-promo video bosewakhona. ekudala, I Ungabukela think now. 2 months now. Sure, Yabo, yeah. so long ngikhiphe the promo video ye-Stokfela. Yabo? Nginokubona futhi usayinyoka makawashirile. Yeah. Njengoba ngibone nomunye because u-iPhone commented abuza ukuthi is it how possible it is ukuthi ngaya ku-radio interview bese after 4 days ngithatha i-track yabo. Athi ngisengirekhodile sengishuthi i-music Video. video sengisubmithile. Yeah, athi uyisubmithile. Yeah, sengiyisubmithile seyi-channel izodlala next week bla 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 yabo. Okay. Kube ne-question ethi phela akusho ukuthi uyithathe in 4 days. Kune-possibility yokuthi udala uyibonile because now I think it's on 15 to 14K lapho
views on But Facebook. nange 4 days ungayenza into le. Exactly. It's possible. Exactly. Ngoba awuthiyami singarecorda fandakho Sishude sishoot fund. Yabo. siyithi siqede. Njengoba nomunye Submit abuzile kusasa. ukuthi Or fund okay, uIfan njengoba beka ku radio interview LXFM. Why angakhulumanga ngokuthi next week ngiyadropa istokfela. Sure. Noma ngabizanga igama ke. But into like it's a platform da. Sure. Yabo? Now the platform vele Yeah. kula uyakhona Yeah. uyopusha. Futhi my radio station you're promoting your recent work. Sponsor ke Always, sisha. yeah. Yabo? Always, yeah. So kube naleyo question vele since untwana yablock vele akawa respond lama question anjalo yabo. Yeah, so siyakhala ndoda mama. Ngiyamhuza ukuthi yena unamashiti ethembisa uphela ethembisa lingamenzi ukuthi afuna ama bodyguard. Uthi yena akana bodyguard, Uthi akana akana bodyguard. nyuko, ama bodyguard. Hayi baba thina sinawo. Sinama bodyguard. Yeah. Sinama bodyguard asigade Manje umzini. thina El Nino. Yeah, unino. Yeah, uyawa comment naye la yabo. Yeah. Yeah, unino uyathumela ipost la ukuthi kuse ijwayele la ile Sure. ngisiya. There's a post vele on Facebook. Yeah. Yeah, I posted. Uthi there's a work Xhosa rapper. Yeah, le wet Xhosa rapper le. Iqede ne career ngazi kabantu bani ya umentionile la yabo. So kahle kahle vele So if you be serious ve. yeah, ibonakala ngathi serious. Yeah, ibonakala ngathi Manje serious. ngiyabona sekangenelela nezinto ezingamfuni. Yeah, angisho umuntu any opportunity ayithola. umuntu makakunyanyisa vele makayenza into ebhedayo. Yeah. Uyibona yazi lento yenziwa unino injani. Yabona umuntu makangakubamba inkunzi. Asithi ubanjwe inkunzi December. Mawuhlangana nomuntu manje bambamba inkunzi. Uzoyi kumkhahlela ngalenhliziyo le. Sure. Yalo yakubamba inkunzi because yakukwatisa lento le. Abantu abayenza lento le yabakwatisa. Sure. Yabo? Yeah. Yamnyanyisa. So the worst part uye vele and uyayazi uyamazi ukuthi umuntu onjani. Yabo? Plus amashita buya fair ve. Exactly. According to my understanding. Yabo? And our knowledge. Exactly. Yeah. Yabo? Because of now mina ngangibukele uEl Nino kwenye podcast asho vele ukuthi hayi nayo ayifana ngimbukelile asho El Nino like bekanothi makabhala yabo El Nino ke number 1 we wam introduce ku yini Spaza rap. yeah we wam introduce ra yabo so na ku first album yakhe El Nino was more involved. Yeah, sure. Yeah. So yeah, kona kusazospana mfethu. So what is the way forward now? Na ingoma bayiphathulile because of mina ngizokhuluma into engizwe ibhalo kuma social media. Yeah, ingoma iphathuliwe. So now we are still dropping it. Wenzani ngalo ndaba le ingoma yona vele kumele ngiyidrop because ingoma yami. Yabo then ngiyayithanda and imnandi and then abantu bayayithanda. Mara masiyivala kanje. So ayifana uphathula track yakho. Or vele ayifani. Yona iyafana just yena uthi ayifani. Yona iyafana mara yona iyafana. Yazini mhlambe iwelela mara kuyenzeka ukuthi ngicabange ngokufana kuyenzeka ukuthi sicabanga i-theme concept phela mina wazi ukuthi lezi zinto lezi angizicabanga ngiyi-one. Sure. Yabona ku video kune director. Sure. You understand? Akusiyimi mina I wrote so yena ukwazi ukucabanga njenge yena ukwazi hayi ukuthi Even a beat selection bro. Exactly isigubhu igama lengoma kwaba istokfela. You understand? Got video yeni kwashaya vintage. Yeah. Shukuthi ne rhyme scheme. Yangithola. Khipha ama 10k yafuna ama 2k. Imali encane ichechiphele 2k. Yena uthini angazi nani toothpaste. Nani 2k. Asicabanga ukufana uncamashi lo. Hayi tune la. Iwelela. Abantu nama-tunes abacabanga ukufana. Mfethu ngizothini welele. Vele liwelele. Angifuni ukubona iwele la, iwela liwelele. Welele. Sibiyeka efana. Ngizoyisolva ni-two. Yeah, injalo. So my guys, see now you're working with a live band. Ngikubona une-out yami uThabiso. Damn. Thabiso Muriki. Shout out T. Ngephase line out yami. Inja kakhulu. Khumbula nini
Baba nokudlala nabo Black Coffee. Yeah, yeah, Awudlala yeah. badlala nabantu ababhayi vele. Yeah, Jazz. Tabza T, out grand, hayi. Sure. Talented, very, very talented. Nomqondo wakho positive. Sure. Yeah, that guy ukwazi ukuzwakala nje. Sicoce ngomusic. Yangithola. Yancane music loudly. Lesikhathi ubuke ushayele sinye igitara ubuyikonikeza umuntu like bekayogelezisa vele cause yona La Olifant sesekhona namanje. Basegelisa la. I don't Bastamagcina basipanela Olifant. yeah cause mina I don't know ukuthi ugelezisa I'll tell him is my day one. uvele avayo ukuthi hey sekuyiyo Sure. sengiyo yabo so Sure. angakaze ngambuza ukuthi okay uya yabo Yabo. cause unokuya nasendaweni niye bathi uye Boxburg Yeah. ufundisa lo muntu endlini yabo Okay, alright, so yeah. yeah Lazi nase theater la Moses Mulele. yeah ngiphethe uThabiso ngiphethe umusa angisho besishama session la eGataleni so now bavalile indaba Oyicalela lapho lileni. yeah nomusa mashiyani Sure. so umntwana vele kuma live band yabona it's been my idols phuma ku top 5 Sure. like is pushing amajita ayaphusha nje yabo Sure. yeah so mawuvele mawuhamba nabantu abaphushayo na uzophusha Yeah. because mina vele umuntu ophushayo yabo ngithanda ispan yabona manje mangisuka la ngisaya espanini yabo kuyaspanwa like Sure. ispan ukuthi Lento nje yokuperforma live band ngayigcina ngo WHP bro. ngojaba mfana and mfana imnandi kanjani Ne. oh to Ngiyabona like request naseyayishano. it's music Sure, dog. sure. It's music, it's not just rap music now uyayizwa Yeah. uyayizwa like yo into yakeza futhi moya lapha noma ucabanga ukufaka ama-Timbaland ungafaki serious mara ufuna ukuba Shayenseng. cause umusic okhala la yabo yeah so Okay. yeah so siwashaya ama-session vele yabo siwashaya ama-session so now we-start decide ukuthi sisipanela kuphi or just siya-rotate yabo Sure. yeah so azophuma kune-YouTube page esazovulwa for abantu baye la yabo kuyoba vele into esiyidropha kanje Okay. yeah so kusazoba mnandi this year Yaspanwa this year. this year lo mkhaba ngifuna ukuphela jima Gym up yeah. Gym up. Ngisho umkhabe yaphela gym up. ama-up and down njengoba sila siyajima I-gym le ngoba. umsebenzi umsebenzi injalo Yeah, so i-stockfella sisithola kanjani? istokfela Drop your social handles. ngidrop ama-social handles wami mina ku-TikTok ngu-Reptile 2 yabo Can you spell it for us? RAPTYL Sure. RAPT uzwile okay ngitheni awupalisi udlala ngayo RAPTYL ngicela nibambe ningafani nopalisi yabo Yashasha. ku-Facebook ngumaboni Reptile Cebekhulu ile vele engiposta yonke into yabo Sure. ya bese kuba nale ngiposta umsebenzi uReptile yeah, International page. page yabo that's where ama-gig wami sponsor sami lapho ngeke ungithole ngiposte nomama ngithi Yeah, sise-McDonald's le fan page yakho is all about Reptile. yeah umsebenzi kuphela yonke into la yabo Then on TikTok, on TikTok I ngu-Reptile mean 2 on Insta. Instagram ngumaboni Reptile Okay. yeah maboni Yeah. Reptile Yeah. so X. X ngike ngaba Oh. ngike ngaba nayo i-ride So ngisiyami i-X kuwe siyi-X. sekuyi-X ndoda yabona lento le yama-password nani yabo and manje yena ikhulile la ikhona Okay. mangingena ngiyakwazi ukuyibona mara angikwazi ukungena yabo so angina-access yokucontrola sengingena Ahafa mina uthi ngizokulungisela. inde mara nabo Mina ngifuna 10K uthi. mara nina niyafana nalabantu labo nina niyafana kahle hayi Business nje. kanti imbungulu umuntu uphuma embhedeni kunembungulu ngaphandle Ngibonile uthi music video yakho nini ngibone uSayinyohova apostile athi ke yithi namazingeke sesipanini abo Reptile bashama music video emibhedi. Angisho lo mntwana ngimthole esitopheleni Sure. beziwa ngithi uyabona siyazilanda Manje senimxoshelayo umntana abantu kabuhlungu. hayi yashika leya mntwana awuyashika baba Hayi sobheka isikhathi manje. Ngibela manje unomede. imedi yeza ndoda bengingamelanga ngizithole sengila bekumele ngimthathe
siyobhuka. Mm. Yabona? Yeah. Manje yabona uTesane imele emyeza. Yabona? Uzongifaka i-HIV. Imele angisho ingene ebusuku. Vaya. Imele ingene ebusuku manje ngiyabona ukuthi esani imele emyeza ngithi uthi asiphinde yo asiphinde Ulokhu ubheka isikhathi kaningi ufuna ukuphinda mara ey'medi yabona ngithi esani no Uzongifaka yazini i-HIV. ya manje ngisafuna uku-explain ngiyamtshela ukuthi yazini inkinga ukuthi uyashake so yazini ne and mina manje i-grows phela le Sure. mina ngifuna i-grows ngishilo ngathi Yeah. ngifuna istoko kuphela Sure. ibatla stoko kuphela Batla stoko ya kuphela. ngifuna i-grows hayi ngifuna istoko kuphela Sure, ma yena sekafuna ukuba i-gross. yabona usenza into angathiyi so ngithi hayi yazini mapebeze no slides atsotsi by the way into ezenzakalayo vele Most yabo. definitely, most Yeah, definitely. into zaselokishini because Yeah. masenza music Umusic senza kumele ne- urelate nabantu. exactly that's why kuba easy ukuthi umuntu ayithande ukuthi Sure. nayo lento eyenzekele usijava unayo lento eyenzekele next door baza abondaba abaningi Hey, elokishini. babhaya nje ya. Abondaba abaningi ekhasi Mm. yeah So, msisi what is your feel on new age rap? Like fine. new age hip hop. In fact, let me put it like that, not rap. Aziyasipana le ntwana Mm. yasipana mfana yabona mawuthi Durban KZN Usmamani, yangithola 20 Yes, time no. man. exactly Sure. mawuthi Pitori Ah, thole izinja dizaka kakhulu. thole dipaka 25K. banesitayela sabo njengathi sinesitayela sethu Hayi, But- kune-signature baba. Ethembisa, signature. kune-signature. mara manje uyabona ukuthi baphusha kanjani Sure. mawuthi Pitori yazo bomadlera bo 25K Yeah. yabona mawuthi shukuthi kuma TV kuma social media nani kugcwele zona le ntwana yabo 018. exactly so manje nathi nje usibona silwa kanje silwela vele ukuthi yazini ikasi man no Yeah. it can't Sure. ayenzeki lento Yazi saphila ulo uParagon une-track yakhe uthi ikasi rap urecht ngicela ningayishiyi. So ikasi rap iyini kuwe uthi ya? Angisho kuParagon irecht. Urecht. Kuwe yini? mina ikasi rap kimi umsindisi Umsindisi. yeah Isini. mangithi umsindisi yeah ingisindise entweni ezibhaya Sure. yeah because nginokuhlala ngizibuza ukuthi mara if bengingarap like yazi khona ezinye izinto engikwazi ukuzibona and ngizibona through i-rap and kuyoba nzima ukuthi umuntu anga-understand because akekho la yabo like ingifundise ingifundise into ezibhaya man ngahamba ngabona ngafunda impilo through i-rap Okay. yabo Mm. because if bengingasi rap ngabe Mhlawumbe ngabe useje. Yabo. mfethu Because kimi mawuthi umsindisi kusho ukuthi kusave ku-crime, kusave sure ku-depression, kusave entweni ezibhayi. entweni ezibhaya Sure. mfethu Yeah, anything that you wanna tell us? yeah into engingayisho nje It's not a closing message, it's just something that you wanna tell us. Maybe something that you feel ukuthi you're promoting as a into engifuna ukuyisho ukuthi asekeni ukubhayitha engifuna ukuyisho nje ukuthi asekeni ukubhayitha bafethu yabona because uzogcina bakukhiphe lento obhayitha ngayo khawathekile yabona ngasakwazi ukuluma i-apule or i-apile so biting is not right bafundisana abantwana yabona abantwana yazi nokukopa yazi umntana okopayo kushuthi umntana nasesikolweni bekangalaleli umntana ostaraha yabona and like mawufuna ukuzizwa wena into oyenzayo yazi ayikho into emnandi njengoku-enjoy ama-fruits wakho mfethu ozitshalele wona Sure. yabona azi kubuhlungu kanjani mina used to ukuthi mangikhula ngizwe umuntu arepha ivesi lomunye umuntu bese bamnika ama-props abonge ngwari ukuthi yo that's why ngingakaze ngarepha into engizwe komunye umuntu or ivesi lakhe angeke ngifike la ngiyazi ukuthi angisho siyintwana ngiyovakasha eNatal mangifike eNatal ngithola abomrepa baseNatal khona ivesi lakhe liblind and ngiyalazi angeke ngilirephe laphaya or if ngizolirepa amajita ngihleli ngithi yazi khona enye i-out yami umsezane yazi ithini ale ayiblind bese ngishaya ivesi lakhe ukuthi bazi yabo ya injalo just nje bengicela bafethu asekeni ukukopa yo saye mina nasesikolweni azangikopa mara one love niyazi so in closing out yami any message to abantu baserenkeni our quantum subscribers bafethu asiphusheni lapha asiphusheni sinani niyazi siyancenga siyashosholoza ndoda ithuna le ndoda lisendleleni niyazi nathi sokha singana quantum
thina le ndoda sendleleni impilo isestradini semgwaqweni yabo. Ya siyabonga ukuthi nisithathe from ku-C ku-A nisise ku-B na ku-C yabo. Sure. Asiphusheni sincengeni wazi ukuthi no matter wenzani span leso as long ufaka isinkwa endlini ingane zilala zidlile ujabulile. Sure. Ayikho endlula leyo. Awe. Yeah, sila ku-Quantum sibonge udanko. Awe. Bafethu ningakhohlwa, don't forget to subscribe, like and share and hit the notification button ukuthi every time masi on bafethu masicala singene erenkeni singene elayini sithi pip pip phezu kwabo nawe uvela ugove ngithola. Nakanjani? So nakanjani bafethu ningakhohlwa. So istokfeleni sizwakaleni bafethu ingene esigoveni estokfeleni. Let us subscribe to channel yakamjita Reptile YouTube. and let us watch, let us share ukuthi abantu mfethu ibe viral yabo. Yeah, Amanamba nawakhulu. Stokfela siphumile siyatholakala ku-YouTube Reptile page lami. Sure. Asijeneni la si-subscribe kuno music omningi omnandi. I think 65 videos yabo. Sure. Amnandi nje entertainment freestyle uzozwela nawe. Awusanyoba akafuna ukuvala. Awona uzozivalela. Ngiyakuthemba nge-freestyle awuthi. Nyoba rephosa. Manje sizinje. So that's it from me, your boy Cam Stash bafethu. Ngithi 8 ahola ngishiya inota ngishiya no Reptizi phezukwabo nje ya. Yeah. Manje sayi freestyle. Besichile kamnandi ngapha siphethe umsizana. Enhle kona mawutshontsha kahle kusizana because yabona manje shout out to everyone umsizana naye uyazi manenkinga usazonsinda niyazi ukuthi impilo injani bafana nihlale nisinda thina silana sizichilela ngisho thina siyaphila because life yami strong iqinile njengephila angifuni idila intwana ebhayithayi yangidina enhle mina ngishaya iline iclever ngiphendula islima mangabe usidudluza nebeef lana usazoslima i-lifestyle yami yaspina njengebhima enhle kumsizana uyalaha ubhizi haha mina ngishaya i-freestyle emnandi nithi tada yabona kuhambani mina freestyle yami ikhanjani uReptile ngihamba ngesifuba phansi njengemamba angisona isilambane anginamama anginamama intandane shout out Quantum Audi Awe. Reptizo. It's